Ngibingelele upresident wami uJulius Malema, upresident wakusasa ngiyabonga. Hayi president uRamaphosa upresident weDA. Ngome DA lo ayosiyeke ngayo. Order, honorable members. Disturb yazi. Okay, njenge EFF we support le amendment bill. Lalelani ngasho ukuthi yebo papa phansi amaphaphu. Why si supporta na? Ukuthi siyazibona izinkinga phansi kubantu and sizokwenza sure ukuthi siyobheka ukuthi njoba siyisupporta nje niyazenza into ezidingo zabantu. Njoba umphakathi wakithi usenkingeni. Ubaba wenu uRamaphosa usheshwe wayincoma iDA. Uyazi angazi noma bangizothi mhlambe bamuphani isteki. Uyazi ngishiso yini? La eCape Town. Khayelitsha Philip kubolile. iDA yenzela abantu baba bamhlophe ayinendaba nomuntu omnyama. In English it is filthy. Kungcolile. Khona lo Ramaphosa wenu kuyimanje abantu bagcwele la ngaphandle. Bona beANC, bona bavotela iANC. Kodwa futhi bona bazoteleka la, bazokhala. Okay siyadlula akasizile la besinika nje umphako. Western Cape, Eastern Cape. Abantu bakhona bathathwa njengezingulube, not abantu akufanele bathole idingo zabo ngokufanele. Indle iyatanta emgwaqweni nasendlini zabo. Northern Cape nibabona daily beshaya imarch bevala umgwaqo. Into enigudi kuyona nina ANC imeya zenu anibizi nizohlala nazo phansi uzichaze ukuthi kwenzakalani. Imeya zenu uCocta oSalga kuphela niyabuka nje. Ayike eJoburg ihlazo. Sengilindele kusasa ngizokulala njengengane mayizoya esikoleni noma high school ebuthonga bufiki ifuna kuya khona. Ngoba kusasa sizobe sisibize umini ulo umeya wase eJoburg akazositshela kwenzakalani. Abantu balapha eJoburg endlini zabo qhumindle kubizwe labantu abawoplamba into ebengiyenza de ngisegoli. Uzothi bayilungisa ngaphi iqhume komunye umuzi egcekeni. Impilo yabantu bakithi abahluphe ngayo kodwa sibe sithi siphethe siyalida. And emndeni abantu bakhona amanzi abawazi inhlobo. BaZulu Natal ke yihlazo nakhona wekha amanzi. Lana thina siEFF sasithe. Ngishilo futhi nase kwiportfolio committee. Lento yamathenda iyona kanye eyinkinga, iyona kanye ehluphekisa abantu bakithi. Ngabe intoni into infrastructure? Amathenda ayicabangela wona. Kanti ukuba amanzi lawa kuvele umasipala ayithathele amanzi azi ukuthi kulomgwaqo napa abantu abagadile ababhekile ukuthi qhuma kwezitamkoko nabantu abanganawo amanzi. Manje because nina amathenda niphakathi kuona futhi. Nuhulumeni ngapha nifaka imali phezulu noyikhongozela ngapha. Nifranta ngabantu lamasela lawo. Ngicela ningangidisturb, angimdisturb mina akho umuntu ohlonipha njengami la eParliament. Lalelani ke ngiyacela webafethu amanzi ayimpilo yomuntu. Deputy Minister ngizokhipha mabhanza ngakuphi ezokhipha amanzi ayimpilo yomuntu. Niyazini ukuthi amavaterikani akamsiza umuntu ogulayo, akamsiza umuntu osebenzayo. Ubuye emsebenzini lo muntu amanzi akazwatholapha kade efike mina. And lama mavaterikani ahleze emasha njalo. Ngoba kuyakhombisa ukuthi thina ngesikhathi siphasisa imali la niyayithatha niyanikeza labantu benu. And kuneyindawo lana ezinjengalendawo zeinkulisa. Kube khona lezi ndawo zama home ezigcina abantu abagulayo abadinga amanzi. Ezikoleni akusafundwa Deputy Minister Mahlobo. Izikole aziphakelwa amanzi. Njoba ngikhuluma ngawe nje ngoba kuthiwa ziyaowa. Ingane zifanele ithola amanzi zizohlamba kanjani? Masikhuluma ngendaba kuba clean zokwenza kanjani? Therefore EFF supporter le budget amendment bill. Musani kube senzobe senimisa imsila. Ngoba hey sizonibheka corner to corner and sizonibopha. Honorable member, your time is now expired. Thank you very much. Shela kancane baba. Thank you. Ayisengivele sengihamba. Thank you, honorable member. Kuba nje
Minister. Honorable member, your time has expired. Yindle le. Honorable Kaula, your time has expired. Akodwa yazi bengiqeda Please leave the podium. Okay, sengiyayeka ke. Kodwa bukani. Honorable member, please leave the podium. The next speaker is the Honorable Adebe.